Lana umbuzo uthi simplify the following expressions. Ngamanye amazwi sokukhulunywa ngokuthi siya expanda la. Yabo, sometimes bathi expand, sometimes bathi simplify. Makuthiwa expand noma simplify, kahle kahle usuke udila kakhulu ngokumultiply nje kakhulu esikhathini esiningi. Nokuhlanganisa ama-item wa-add. Okay. Into yokuqala ufike uyibhekela. Ufike ubheke ukuthi lokho njani. Ama-terms aphakathi kwama-brackets awungaki for each bracket. Masibheka la lokhu kunama-terms awu-2. Lana kunama-terms awu-3. Ngoba ama-terms awalingani. Into ofike uyenze uyahlukanisa kabili la. Indlela yokumultiply. Uzoqala umultiply nge-term yokuqala yale nama-term awu-2. Umultiply kule enama-term awu-3 1 by 1. Umultiply each term 1 by 1. Bese masuqedile ulandela le term yesibili. Uyamultiply each term 1 by 1. Lokuthi nje 1 by 1. Uzoqeda. Soqala ngo-m ke la. Ngo-m. So multiply ngo-m. M wethu uzomultiply u-m squared. Aphinde amultiply u-minus 6mn. Aphinde amultiply u-minus n squared. Yayibamba. Sesiyamultiply yake. Emqondweni wakho ke njengomfundi noma uma uthi lento awayibambi kahle hle kodwa lento le ufike uyenza emqondo wakhe into ezobe ngibhala ku-graph uyenza yonke ikhanda bese la uqhamusa uzofaka i-answer esiyithole ku-graph yethu, right? Kwi-graph yakho ke noma asithi emqondweni wakho i-graph yakho noma ubrain yakho into ofike uyenze uthatha lokhu ufocus la usu-multiply khona u-multiply oqala ke la siqala ngo-m times m squared. Siya-check ukuthi ulingana noba, right? Into kumele uyazi ngama-quotient nama-exponent ukuthi if iletha iyodwa kanje, if iletha ime yodwa kanje, isuke inabo 1. Isuke ino-1 la, nala khona u-1, nala ukhona u-1 la. Kuma-quotient nakuma-exponent. Exponent mayengekho kusuke kukhona u-1. Quotient mayengekho kusuke kukhona u-1. Siyezwana. Mawukanje naye suyabhekayo ukuthi lezi zinto ozimultiplyayo zinawo namabhesi afanayo. Yes, zinamabhesi afanayo la. Ubani u-m no-m. Osho ukuthi sofika lapho sibeda khona ama-exponent. Yayibamba. So uqala ke mase multiply uqala ngeinamba. Inamba la u1 times 1. Phuma bani u1. Right. Bese ulandela ngevariable. I-variable kuba u-m to the power 1 times m to the power 2. Siyenzani mas multiply amabhesi afanayo. Siya-add ama-exponent. Osho ukuthi koba u1 plus 2 usikhiphela u-m cube. Therefore, answer yethu kuba u-m cube.
Yayibamba. Suyayithatha-ke leyo answer leyo, suyayiphuntsha nje ube injalo-ke la i-answer. Ukuba ubani? M cube. Sihlule sesiye kwenye-ke manje, siqedile ngale. Siyayisusa, siqedile ngale. Okunye kumele ukunake la, indaba yamasayini. Inokushayana-ke lento yamasayini-ke. Into kodwa athi kubambise indaba yamasayini. Amasayini if efana. If plus times, if plus times plus, kuhlala plus. If minus times minus, kuhlala plus. Ngisho ukuthi if efana amasayini kuhlala kuphuma positive. Right. So efana la masayini la. Kodwa if ingafani, ku minus times plus, kophuma minus, noma bengaqala ngo plus, kefana lento le, into eyodwa. Plus minus times minus, kophuma negative. Yayibamba. Okusho ukuthi mayifana positive, mayingafani negative. Uthi iqale yiphi kweza yiphi? Hey. Kunjena nje. Ya ngoba thina sithole u1 times 1, positive times positive. Iyefana positive 1. Hayi baby, ngicacisa nje lapho ngoba into esoyidinga manje ke leyo kakhulu. Sesilandela kunethemu yesibili ke manje. Ithemu yesibili isikhiphelana kuba m lo wakwi expression inama terms awu2 times minus 6mn. Athi sifaka kahle kuma brackets. Yeah. Sithini siqala ngenamba kuqala. Inamba yethu khona u1 la. Mangithi inamba so ngikhuluma ngama coefficient. Lokhu kwama exponent lawo, exponent 1, exponent 1, exponent 1. Mangabhaliwe nje so khona u1 lapho. Siqala ngeinamba noma ngithi siqala ngama sign bese kuba inamba. Kodwa isign isuke nenamba. Okay, asithi sign ke ukuze yonke into sishaya step by step. Sino positive sign times negative. Sithini akufani ngithi. Mangafani osho ukuthi kuba negative mangafani. Right. Bese kuba u1 times 6. Hayi 1 times 6 uyacofa lapha calculator. Kophuma u6. Yabamba. Bese ukhona u-m ke la times u-mn. Thina so focusa kulokho okunama variables afanayo. Usho ukuthi wena uzo multiply u-m times u-m. Sithini m times u-m. Mawu kanje sino 1 la, sino 1 la, sino 1 la, sino 1 la. Ngithi 1 set ama exponent 1 plus 1. Usho ukuthi u-m squared. Right. So uyabhala u-m squared. Bese uyabheka ukuthi u-n ukhona ni kulenye ithemu la, awukho kule themu le. Usho ukuthi siyambuyisa ngoba enjalo. Ngoba akekho. Enye into engifisa ukuyikhuluma ke la ile ndaba yoku-arrange
lama letters ukuthi ku wrong yini mawube ku n ngapha. Cha, lutho awukho wrong. Kodwa ukuze into yakhe ehleleke kahle ifundeke kahle ku right mawukuthi ungangcono noma ngisho njalo ukuthi kuyabukeka mawubeya nge-alphabetical order. A, B, C, D, E, F, G, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. So uyayithatha-ke le answer yakho-ke le esuke usuyi-calculate-ile ngomqondo, wayibala ngomqondo washesha fast. Ngoba isikhathi sase-exam, 3 marks lo, 3 marks. 3 minutes u-3 marks. Sisiyayiphantsha-ke thina-ke manje. Sithole ubani, sithole bani? Minus 6 m squared n. Right. Saqeda ngale theme yesibili le. Sesusayo sesiya kulesi ekugcineni. Lesi ekugcineni ke sinani? Sibuye la kwiraf yethu. Iraf yethu kanje. Donzabilungu. Kanjena ke la u-m times u-minus n squared is equal to sithini? Siqala ngama-sign angithi i-sign is no positive times negative, okusho ukuthi u-minus. Kuba u-minus iy'namba zethu sithini iletha mayime yodwa so kukhona u-1 angithi. Okusho ukuthi 1 times 1 kuba u-1. Asikho udistinct sokubhala. Bese siza ngamaletha. U-m akekho ngapha kule theme yokuqala, nangapha akekho kule theme. Buyisa wonke njengoba kunjalo siyakubhala-ke. Kodwa phela-ke sikubhala in alphabetical order ukuze into yethu ibukeke ibe yinhle, ibe representable. Yabo. Okusho ukuthi sithola u-minus mn squared. Siyawuphantsha u-minus mn squared njengokunjalo-ke la. Okusho ukuthi m n squared. Angithi hayi sesiqedile ngale theme yokuqala. Sesiza ngale theme yesibili, sesomultiply ngayo-ke nayo lokho sigudla nayo ngendlela efanayo. Sigudla nayo-ke manje. Sesigudla ngalena-ke. Ngithembe-ke manje ukuthi usuyibambile indlela yokwenza eyama-sign, eyey'namba, yama-exponent. Ngoba manje ngizoyiphinda lento. Uma wayibambanga usuzoyibamba futhi namanje. Ngoba ngizoyiphinda indlela eyodwa nje. Minus 2n uzomultiply la m squared, uphinde umultiply la, uphinde umultiply nala. Angithi sesibuyela kwiraf yethu noma kwibrain yethu. Imedulo oblackanza. Ukubani-ke khona uba minus 2n times m squared. Angithi siqala ngama-sign. Sign yethu ithini? U-minus times u-positive. Akufani lezo zinto, okusho ukuthi kumele ube negative. Size ngey'namba 2 times 1 kuba u-2. U-n akekho ngapha, akekho ngapha u-n no-m akekho ngapha. Sibuyisa njengoba kunjalo in alphabetical order. M squared n. Suyaphantsha-ke futhi lento le, so answer oyitholile uthi bani? Minus 2 m squared n
sesiya kule yesibili ke manje. Lesibili ke sibuyela ku graph yethu lapha. Buye kahle lento la. I-graph yethu so bhala ngendlela eyodwa nje. Minus 2n times minus 6mn. Siqala ngama-sign. Ama-sign ke ama-sign ayafana. U-minus, u-negative no-negative. Ngoba efanayo osho ukuthi kumele kuphume u-positive. Ngoba siyixoxile lento. Ukuthi mayifana positive. Mayingafani negative. Bese silandele ngeinamba. Inamba bani u2 times 6. 2 times 6 ke ubani u6 12. Bese ubheka ama-letter ke manje. Khona u-n kuphela la. Ngapha uyabheka ukuthi ukhona yini? Oh hayi ukhona. Hayi so multiply u-n no-n. U-m ngapha ukhona ngapha wokho. Ukuthi mase ubuyise njengoba kunjalo. U-m sobuyisa njengoba kunjalo. U-n ukhona so multiply ngawo. U-n ke ngoba sinayo u-n kumele si-add ama-exponent njengoba bengichazile ekuqaleni ke. Usho ukuthi kuphuma u-n squared. Sisiyayiphantshaya ke lento le answer yethu kubo 12 m n squared. Sisishaya ithemu yokugcina manje. Kancane sasondela kwisiphetho. Sasondela. Okay. Yeah. Themba uyabhala nawe lapha asidlala. Sibheke kahle ikhala yethu imnyama ke la. Siphinde sibuyise lo minus 2n esimultiply sibenza ngawo lo minus 2n. Khumbula ukuthi hayi lokho yabuya sidila nje ngawo. Umultiply wonke lamanye amathemu amathathu. Manje ke usimultiply ngale themu yokugcina umultiply le term le ekuthiwa minus n squared. So minus n times minus n squared osikhiphilana. It's 10 isiqala ngama-sign. I-sign yethu ama-sign yethu ayafana. Usho ukuthi kuba ubani u-positive. Bese silandela ngeinamba u2 times 1 kuphuma bani u2. Bese landela ngama-letter n ukhona ngapha nangapha ukhona si-add ama-exponent ilula lento ngoba siyichazile kubo n cube. Hayi sekuphelile ke indaba zo-multiply. Sengena ke enye lokhunjani ke manje. Sengena ezoku-add nomsubtract. So ngingasho ukuthi hayi kahle uku-add nje. 2n cube. Hayi suke siphela imesila. Owazi ukusurvive wafika la hayi lokho kunye sukulula. Uqondanisa nje. Into oqala usuyabheka ke manje. Usobheka la. Into focus ubheka ama-variables lawo. Ma-variables kuphela. Hayi ama-coefficient. Ama-coefficient angithi lokho kuyinamba lezi eziblue lezi. Awubheki lokho asikho isidingo sawo.
ubheka nje lokho ungamaletha o-A, B, C, D, F, G kuze ugcina kusethe. Ubheka nje lokho ukuthi ubhekani, ubheka ukuthi kuyefana yini ama-exponent, khona nokunye okufana ncamashi ama-exponent konke namaletha kufane nje ncamashi. Okay, sesiyabheka ukuphi okunye kuno-M3. Lokhu anginakho M3, hayi siyadlula. Nala awukho M to the power 3, nala siyadlula. M to the power 3, nala siyadlula. Nala M to the power 3 siyadlula. Nala M to the power 3 siyadlula akekho. Ngoba-ke engekho umunye M to the power 3, siyambuyisa lo M to the power 3 njengoba enjalo. Njengoba enjalo namhla. Right. Sesibheke enye ithemu elandelayo-ke manje. Uku-minus M squared N. Sibheke i-variable yayo. I-variable yayo u-M squared N. Sesibheke umunye M squared N. Loba u-M N squared. Oh, yazi cishe kufana u-MN. Kodwa-ke khona okuhlukile la. Ama-exponent awafani. Yabo? Lawa M1 la u2, M1 la u1. N1 la u1, N1 la u2. Okusho ukuthi hayi akusikho lokhu siyadlula. Na kufanayo. Uno M squared N. Okusho ukuthi si-highlight-ke lokhu kufanayo ke. Lokhu hayi ngathi ngiyayona. Asi-underline okungenani okufanayo, asi-underline. Lo ufana nalo. Phinde sibheke futhi umuphi omunye M squared N. Hayi akekho nala. Okusho ukuthi sesiyayithatha-ke le. Sithatha ini-ke? Sithatha ama-coefficient kuphela. Sithatha ama-coefficient alokhu siku-underline lokufanayo. Coefficient yale yokuqala le u-6. Uyayibhala nje ubinjalo i-calculator -6. Uyabhala nje -6. Walenza iphutha. Ngabe usufaka u6 kuphela. Yonke into le ihamba nesayini yayo. Bese ulandela ngale ithemu esibili. U-2. Uyaphantsa nje futhi i-calculator njengoba kunje. Sekuphumani-ke lapho. Uma usucova equal sign-ke phuma u-8. Hayi suqedile-ke lapho. Suyawuthatha-ke lo -8 uyambhala la. Umbhala kanye naleli khunjana okufanayo lokho sithi kuyafana. Ubuyisa okukodwa nje njengoba kunjalo. Uyakufaka nje la. Okubani? M squared N. Yayibamba. Ukhumbule ukuthi hayi la as-add ama-exponent akufani njengama-multiplications. Ama-exponent ususidila nawo maku-multiply noma ku-divide. Kodwa uma u-add noma u-subtract ama-expressions khohlwa indaba yoku-add ama-exponent. As long as ifana ama-variables ufocusa kuma-coefficient kuphela. Bese ubuyisa nje njengoba enjalo. Hayi. Bese-ke sibheke amanye futhi amathemu-ke manje afanayo. Njengoba besenzile. Sesibheke enye ithemu eno mn squared. Mn squared lona lo vele sesiqedile ngayo. Nangu umunye mn squared. Okusho ukuthi
lo nalo sidila naye nje. Siza la ku-graph yethu. Sitheni? Sidila sifuna ini ama-coefficient ethu. Coefficient yala u-1 plus u-12. Cofa nje i-calculator lapho komele kukhiphele ku-11. Siyawuthatha lo 11 ufaka la plus 11 m n squared, right? Yeah. Sekushoda yiphi variable? Lo sidilile naye nalo sidilile naye nalo siqedile ngalapha. Sekusele lo ogcina, hayi ngobe yedwa ku-obvious ukuthi akanaphathina kena. Mahamba yedwa. Siyambuyisa-ke njengoba enjalo-ke naye. Ngoba phela akanaphathina ufana nje ngo-m cube. Ubani 2n cube. Yeah. So sekuphelele uma kanje. Into osungayenza nje just nje musuthanda uyihlela kahle. Ulethe lokhu kunama exponent aphezulu ukuhlanje kube kahle alphabetical order nje ukuhleleke nje uthi yabo alphabetical order nje kahle. Kodwa uphoqelekile ukuthi ukwenze lokho. Kodwa kubalekile ukuthi uyijwayeze nje ukuhlela ukuze noma kayo uze mayibheke imemo yakho ngoba ama-memo abhala nje ngendlela efanayo kube kume kanje. Ngalokho ibheka nga 1 by 1 yoze ikurongise ngephutha. Thothi uyamaka nje usecasukile vele ube nebhadi encishe imali. Yeah. Hayi sekuphelele lana ke. Iyona answer yethu ke le. Siyabonga.